Kuthiwa abaningi ngesikhathi omunye osaziwayo ephawula ngendaba yalokhu Ntombela ethi akahambe police station. Sawubona kuphi nakuphi khona lo musa njengamanje ubungelela yena Mathinda Coast. Ntombi mqhamuka amehla akho abanye zibaqhamuka nathi wazi. Ngala wethu ngabe usuku lakho lokuqala la ngicela wenze ukulungela upress subscribe button share pin comment wenze sure ukuthi uyalike awukhohlwa ukucomment mangabe ke kuphela le video. Omunye osaziwayo waziwa ngoManiceza ubese ephawula wathi uyababongela abantu abamnyama ngokuthi abasasheshe bethatha inqumo noma ngokuthi bayazi ukuthi into enze osaziwayo bese beshesha bethi abasazukuyiphuza lo noma abasazukuyenza into ethile ngoba isponsorishe ubani. Kodwa ke abantu abaningi sebevele beshiya police station beze ku social media ngoba bayazi ukuthi social media iyona namandla okudlula zonke izinto. Engane zakwethu uManiceza uthe mangabe ekhuluma wathi mina ayikho into engijabulisa njengokuthi abantu sebefunda isifundo sokuthi makuthiwa ngino double trendayo lasaziwayo ku social media oluyiskandal phakathi bake bathi kuma kancane nje ukuthatha inqumo bake bathi kuma kancane lento ukuthi uSibanibani akakhanselwe uSibanibani isponsor asihambe kuyena ngeke sayiphuza into ethile ngoba isponsor lesho uSibanibani cha ngoba lezi zinto zilethwa kuthina ngamasibongo ngoba siyaziyo ukuthi ngathi sihlezi sine enga siyashesha ukuthatha inqumo umuntu ushiye ipolice station enabantu abaqeqeshela ukwazi ukuphenya ukuthi into iyona noma isiyona yini wayiletha kuthina kunamajazi ezinkantolo abantu abafundile abaziyo ukujudge umuntu ukuthi wrong noma right yini eqiwe wonke lawo majazi lawo kwalethwa kuthina istory yabo ngoba siyazi ukuthi hlezi sine enga kwathiwa kunomuntu wesilisa wenza into ethile kumuntu wesifazane hawu njengoba wengane yami awu uyafana nje naye lento awazi ukuthi leyo nto iyona yini ngalendlela eshiwo ngayo. Kodwa amaphoyisa aqeqeshela ukwenza lo msebenzi asike siyikhiphe nje endabeni zabantu nje ungakhomenta lokukhomenta but hayi ukuthi uthathe isinqumo sokuthi ufuna ukuthi uSibanibani adicileleke phansi ngento ongayazi khona ipolice station. inkulumo kaManiceza ilandela amakhomenti amaningi abantu bebebuza ukuthi kanti yena yindaba wayengeke ngepolice station ngesikhathi owadlongolwa ngaso noma ke ngesikhathi kwenzeka ngaso isigameko njengoba ke ezoveza manje. Kanti ke nesiqhemeza bake bakubuza lokho okhosini FM ukuthi yini imbangela yokuthi engayi epolice station ngesikhathi kwenzeka ngaso isigameko njengamanje njengoba sekuyima ezoveza lezi zinto ayivezayo. Abantu abaningi ke abakayitholi impendulo kuze kube manje abayithola impendulo njengoba uManiceza bese gcizelele ekutheni abantu sebeyishiya police station njengamanje nezinto namaphoyisa afundela leyo zinto abasuke bebhekene nazo kodwa ke bejahe ukuza ku social media ngoba bayazi ukuthi i-social media iyona eshesha ukuthatha inqumo. Mntanaseka angizivola khona malana nodaba lapha ku comment section ukuthi ngempela wena uthini mayelana nalolu daba.